Wena uyidayimane. Wena uyidayimane. Idayimane alimbiwa ezindlini eziphakemeyo nezicwebezelayo. Idayimane alithathwa emadolobheni aphakemeyo. Akhona lapho elisuka khona idayimane. Uma usulibona selikulezo ndawo eziphakemeyo nezihloniphekile, lisuke lingasukanga lapho, lisuke selibekiwe nje lapho ukuhamba kwesikhathi. Kodwa alisuki lapho, aliveli lapho. Umsuka walo idayimane akhona lapho endlini zamakhosi aphakemeyo nezindawo eziwubucwebecwebe nezihlonipheke kakhulu. Aliveli lapho idayimane. Ngisho idayimane eliphansi, idayimane elingesile lohlonze kwalona, ngeke ulithole livela lisuka umsuka walo ukulezi ndawo lezi eziphakemeyo. Idayimane lemvelo noma ngabe luhlobo lwalo lithathwa odakeni, luthathwa othulini, luthathwa emhlabathini, luphuma emlotheni, luphuma egabadini. Kusukela ngesikhathi litholakala kuze kube yilesi sikhathi lihlungwa, lihlanzwa, lisikwa kahle ngendlela yakhona, lilungiselelwa. Injalo-ke indaba yedayimane ulibona selicwebezela lapha, yena selibukhazikhazi, libukeka kahle. Ungazikhohlisi uthi idayimane lisuka lapho. Cha, lisuka egabadini, emhlabathini, odakeni, othulini. Lapho liphuma khona idayimane. Idayimane lisuka emzimeni okukhulu. Idayimane lisuka ecindezelekeni okukhulu. Idayimane lihlupheke iminyaka, limboziwe, lingabonakali, lifihlakele emhlabeni. Idayimane lingabukeka, kungekho nomuntu obona isimanga salo, ngoba belifihliwe odakeni idayimane. Kepha ngesikhathi lisafihliwe idayimane, ngaphakathi kwalo bekunokubaluleka, nobukhazikhazi, nobusemqoka. Bekukhona lezi zinto ezijulileyo ezimangalisayo kulona idayimane, noma belinothuli ngaphandle, nodaka nakho konke ungasukucabange ngaphandle, ngaphakathi idayimane beliseyidayimane. Lingakambembulwa kubantu, lingakavezwa kubantu, balibona abantu bamangale bethi wow, leli dayimane leli. Lingakafinyeleli lapho, belinobuhle ngaphakathi noma belingabukeki ngaphandle, lingathandeki. Ilowo nalowo kuthina njengoba sihlezi lapha, lowo nalowo kinina uyidayimane eliphilayo, idayimane lumuntu. Akudingi nanokuthi lize litholakala kuthiwa sesilitholile idayimane, ngoba vele likuwe, likhona, uyilo leli dayimane leli. So awudingi nokuthi kuze kube khona abantu abazokuthi sesikutholile. Size salithola leli dayimane, uyilo vele. Kwamanje utholakele vele uyidayimane ngaphakathi, ngoba vele uyitholile wena. Ngesikhathi uvuleka umqondo, uzabukela uthi mina ngiyidayimane mina. Akangifihlakele ngoba ngiyidayimane, noma kuwukuthi-ke khona izinto ezingizungezile, uthuli, udaka namagabadi ngaphandle kwami ngenhlobo zamatshe. Kepha ngaphakathi kwami ngiyakhazimula, ngaphakathi kwami nginobukhazikhazi nobucwebecwebe, ngoba mina ngiyidayimane. Uma idayimane selikhishwa-ke lapha-ke odakeni,
livela-ke linalesihlabathi, linothuli nalokhu ukungcola ngaphandle. Kukhona namatshe alizungezile angabalulekanga kangaka, angenaso ivelu, angenakho ukuhlonipheka, kepha liyadlula-ke lihanjiswe-ke manje izinyathelo ngezinyathelo-ke, libuye lisiwe, lipholishwe kahle, ukuze laba abalibonayo bese bethi, wow, idayimane bo, seliyacwebezela-ke manje.